Ngipamaqhinga wokulapha umona kubantu, nanku umona kubantu udlala ngabantu kanje. Ngipamaqhinga wokulapha umona kubantu, nanku umona kubantu udlala ngabantu kanje. Ngipamacebo wokulapha umona kubantu, nanku umona kubantu udlala ngabantu kanje. Nanku umona kubantu udlala ngabantu kanje. Nanku umona kubantu udlala ngabantu kanje. Ubabona bethakatha manje umona. Nanku umona kubantu udlala ngabantu kanje. Eminye imizi kayingenelani nje umona. Nanku umona kubantu udlala ngabantu kanje. Ngipamaqhinga wokulapha umona kubantu, nanku umona kubantu udlala ngabantu kanje. Ubabona bezondana kanje, uyazi umona kubantu udlala ngabantu kanje. Ubabona eminye imizi kayingenelani nanku umona kubantu bahlukumeza kanje. Ngithi mona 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 awuphumulele baba mona. Ngithi mona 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 awusiwuphele bantu bangithi ngithi mona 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 awusiwuphele mona. Kodwa mona sekukaningi abantu bekhala ngawe. Angazi ukuthi yini ongayenzela umuntu ajabule, ngoba noma ungamnikeza konke osuke ukusebenzele ngamandla akho, uyahluleka ukubonga aphinde afune okungaphezulu kwamandla akho. Ungamnika uzumnike ngisho iy'ngane zakho imbala, kodwa ngeke aze aneliseke. Ngiyakhala ngawe mona, abantu babulalana kangaka nje kungenxa yakho. Yebo, ukubheka kubalulekile, kodwa ukugqolozela ikhona okungafunakali, ngoba umona uyisiqalekiso kimi. Akekho ongaboni ukuthi lengane iyayishaya ingoma, kodwa abantu phezu kunjalo bayamlwisa. Ngithi ngiyafunga ngiyagomela lengane yonishiya ezaleni, niyosala nikhamisile. Bashaye ikhumalo, ithuba livumile. Mona suka kubantu, abantu bayoze bebe ondingiliza. Ubabona behlabeni kanje umona, nanku umona kubantu udlala ngabantu kanje. Ubabona bebulalana kanje, uyazi into ebahlupha umona. Yeah, mona mona. Sifesi.